Ungabe unezinkinga empilweni, ezothanda, emsebenzini, ibhizinisi noma inhlanhla ivalekile. Unenkinga imali noma esithwala, lahlekelwe imoto noma imfuyo. Khululeka-ke, ukhona umkhulu ukhehlekhehle. Umelaphi wesintu othembekile nowaziwayo. Ubuyisa imfuyo elahlekile, vula izinhlanhla, asusa ibhadi, futhi asize ngezinkinga zempilo. Xhumana naye kule nambolo 081 493 1276 081 493 1276. Khulu khehlekhehle. Lapho abanye behluleka, ikhona la siqala khona. Sanibonani wey'ngane zakwethu, angibingelele phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina-ke lami igama ngifeza uNtuthuko, ngakhumalo bathi ilasibona emagumetha. Zophinde ngicela ngane kwethu ukuthi-ke mangabe usemusha kuleli khasi wenze okufanele ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nolike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu sekuvele okunye mayelana nosisi otrenda lapha ney'nkundleni zokuxhumana, usisi wasemtuba Dukuduku laphana-ke Khula Village, okukhulunywe ngayo kakhulu laphana kwiThuleleni TV, la kade khona nje enokufa okungajwayelekile laphana, nokubika ukuthi-ke walala nowesilisa waseLesotho-ke laphana-ke laphana ongumSuthu empeleni laphana ongumSuthu ovela endaweni yaseLimpopo. Ngane zakwethu-ke sibonile impela i-interview kade nayo izolo ethusa abantu abaningi lapha kwikhasi iThuleleni TV kwingosi bayagula abantu eshiya abantu abaningi impela babambe ungezansi mayelana nesifo engicabanga ukuthi nomuntu bekungokokuqala impela eNingizimu Afrika ukubona umuntu ophila nalesi sifo. Usisi uneminyaka engu-31 ubudala, kodwa usephenduke umuntu ofana nogogo laphana oyisalukazi ongathi mhlawumbe ubheke eminyakeni lako 90 something kuya phezulu. Wey'ngane zakwethu-ke sibonile-ke ntambama laphana siqeda ukubuka yona le video wey'ngane zakwethu ukuthi-ke kube khona ukuphawula kwabantu ngokuhlukahlukene ey'nkundleni zokuxhumana. Sazi ukuthi wey'ngane zakwethu laphana indima kaqeda isizungu YouTube, ama-Facebook, kunongoti abahlukahlukene, kunabantu abahlukahlukene baziyo izinto laphana. Engazi ukuthi-ke indaba yakho uma ngabe vele khona liba khona ithemba lokuthi-ke ungase ukuthola ukuphila ngenxa yolwazi osuke ulithole nje kubantu abahlukahlukene. Ingane zakwethu udadewethu uchazile ukuthi akukho la angakaze hambe khona afuna usizo, kodwa-ke alukho usizo alitholayo wey'ngane zakwethu. Ngibese ngibona ntambama ingane zakwethu-ke kwenye ipost ebakade ibhaliwe ithathiwe nezikeshi zezithombe laphana ibhale ukuthi-ke medical evidence iveza ukuthi usisi akathakathiwe, kepha unesifo esingajwayelekile esibizwa ngokuthi i-Werner's syndrome. Ingane zakwethu kuthiwa-ke ikuqala on the late 20s on early 30s, exactly like usisi. Kuthi ivamile eJapan kubantu aba-100,000 uyedwa ovame ukuthi abe nayo. Kuthiwa laphana uma ngabe kade ubuka i-full episode laphana uzobona ukuthi konke akubalile usisi kungama-symptoms awo nge-Werner's syndrome laphana: ukuguga ngesivinini, ukuvuvukala inhliziyo, ukuqina kwamajoyinti laphana, ukungazwali, ukungakwazi ukuhamba, ukuphelelwa yizi sometimes. Kuthiwa kayelapheki futhi abantu abaleli sifo bavamile ukuphila for around 40 to 60 years. Ngane zakwethu kubhalwe kanjalo-ke laphana-ke, nanoma uzibonele nasa isithombe esifakiwe-ke laphana esikhombisa wona ama-symptoms ye-Werner syndrome. Ingane zakwethu-ke laphana-ke ukuthi ukhula ngesivinini. Ngane zakwethu angazi-ke mina mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba, noma mhlawumbe uyahambisana nalokhu okushiwo la kule ndaba, okanye mhlawumbe sabambe ukuthi mhlawumbe kumele kuphenywe umlisa owagcina ulala nosisi, mhlawumbe izinto ayifake zona mhlawumbe ngomunye owakade ejola naye. Ngaze kwethu hlala comment section ke ngizwe ukuthi uthini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasponse ngomanje na, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya nezindaba ezilandela kho kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphatha kahle, libe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.